Sanibonani. Ake ngibhede ke futhi. Ngibhede nje ngamabomu ngoba ngihlale ngibheda vele. Lalela ke, wena ongibhekile, wena obukele le video. Ngikhuluma nawe, ungizwe kahle. Ugeqe indlebe, ungilalelisise. Ngo-1825, that is 200 years ago, la uhleli khona, la ume khona, la ulele khona manje, kunomuntu owayehleli ngendlela ohleli ngayo, owayeme ngendlela ome ngayo, owayelele ngendlela olele ngayo, lapho khona njengamanje, ekhuluma ngabantu ababephila ngo-1625, njengoba namhlanje sikonyakeni ka-2025. Lalela-ke ungilalelisise kahle. Bala iminyaka yakho okuyo manje, bese u-add 100 years phezu kwale minyaka yakho okuyo manje, okuwu 3025. Kuzobe kunabantu nawe azobe belele lapho okhona, behleli lapho ukhona, beme lapho ome khona, behamba la uhamba khona, bekhuluma umlando ngawe. Ukuthi ngo-19th century up to 2025 kwake kwaba khona abantu abaphilayo bekhuluma ngo-3025. Wena usungaphansi komhlaba, usuhlale phansi komhlaba izinsuku ezidlula izinsuku wena oziphile emhlabeni. Manje le pride engaka onayo, lokuzazisa okungaka onako, amahlombe waphakamisa impela kubone noma ubani ayozabe ebuhlungu amahlombe ngeke ulingane nentaba. Uhambela phezulu, uqhwayiza ngamakwayikwayi nama-high crops nama-boots nama-Crooked and Jones nani, angeke umhlaba uze ubhoboze. Kodwa ngithi kuwe, ngo-3025 wena uyobe uwumlando. Uma ngabe uyobe usaphila, uyobe uyisaguga esesihudulwa ngesikhumba esingasakwazi ukuhamba, esingasakwazi nokuphebeza impukane ihleli la esihlathini. Uyobe uwumqhiliba wekhehla, uyobe umdodovu wekhehla, othi mangabe uthimula uyinyele, othi mangabe ucabanga ukuthi uphisiwe umchamo usuphumile, uyobe ugqoka amakhimbi. Uma ngabe uyobe usaphila, uyobe usulengela kuphi egodini. Manje yini le engaka oqhosha ngayo namhlanje? Lolunya ongaka onalo, le ntukuthelo engaka onayo, lo mona ongaka onawo, le nzondo engaka onayo, lokuncishana okungaka onako, lo mhawu ongaka onawo, uzokwenzelani? Ngithi mina thatha iminyaka yakho okuyo manje, ufaka u-100 years, uthi 3025. Kuyobe kwenzeka leyo nto, uyobe uwumlando noma uyobe uyisiyabhiyabhu, uyobe uyisigcono salezo ngane ezobe yiphila ngalezo sikhathi lezo. Ubizwa ngayo yonke into, uhudulwa ngeyikhumba, unuka, uyinyela, wenza yonke into. Yini-ke le wena oqhosha ngayo? Hayi bafowethu, bengisika nje lijikayo nami. Dlula-ke Mbatha kuyoze kuthiwe uthe. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.